Ingabe unezinkinga ezikuhluphayo ngokomoya, abadala noma ufuna ukusiqinisa? Khululeka ngoba usizo selukhona maduze nawe. uMangothobane isangoma somoya kanti ungumphathi wekhubalo. uMangothobane usebenza ngedlozi nangesithunywa ebese iphilisa ngeziwasho nangomuthi. uMangothobane uyaqinisekisa ukuthi uyasizakala kuloko osuke ukufuna noma ukudinga. uMangothobane utholakala eDumbe ophuzane kanti ungamshela kulezi nombolo ezilandelayo. Eka MTN ethi 073 8286 900 angiyiphinde ithi 073 8286 900. Eka Vodacom ithi 072 0987 357 angiyiphinde futhi ithi 072 0987 357. Phuthuma kuMangothobane uthola usizo oludinga ngaleso sikhathi.